because I think it's kubalulekile kakhulu singabantwana bakaNkulunkulu can see research sithi go deep sithi study umkhuleko uJesu awunika abafundi bakhe. There's a lot involved there. Usekhona? Now ngithintwa ile ndawo ethi umbuso wakho mawufike. Kusho uJesu uthi asisho njalo. Siphinde sithi intando yakho mayenze njani? Kuphi? Kanjani? Now into ezosiza ukuthi si understand lo nto ukuthi kunentando kaNkulunkulu ngomhlaba kodwa ayiqali ngokwenzeka emhlabeni. Mhlambe niyayizwa lonto? Angiphindi. Kunentando noma kuneplan uNkulunkulu anayo ngathi emhlabeni noma ngomhlaba esihleli kuwo. Listen very carefully, khona uzothandaza kahle uzwile. Kodwa ukwenzeka kwayo akuqali emhlabeni. Kuqala phi? Kodwa le ntando kaNkulunkulu ukuba yenzeke kuphi? I-end yakhona. Yeah. It gives us another reason why we should pray. Ngentando kaNkulunkulu ukuthi yenzeke emhlabeni. Kuyi-responsibility kaNkulunkulu ukuba intando yakhe ngomhlaba ayiqede emazulwini engakayiqali emhlabeni. Kuuhlelo olumiswe uNkulunkulu ukuthi izinto zomhlaba ezisemazulwini zize emhlabeni ngemikhuleko yettu. Angiphinde futhi. Kunezinto uNkulunkulu aziplanele umhlaba nabantu abasemhlabeni. Ningilalele? Kodwa zizogcina ezulwini uma bengekho abasemhlabeni abathi mazenzeke emhlabeni njengoba zenzeke emazulwini. Kwase kusayiniwe emazulwini abantwana baIsrael bayangena eKhanani. Kodwa ngoba basayini bona ungakholwa phela kusho ungasayini abasakwazi ukungena. EbeNkulunkulu eshilo ukuthi bazongena. Ngesikhathi ekhuluma noMose ethi ngizobakhulula esandla sikaFaro ngebasezweni engalifungela oyise bangena. Noma lingasayini izulu. Uma wena ungasayini la kufanele isikhala sakho ungasigcwalisi ayisebenzi lo document. Kufana noSathane noma ngayisayinela izinto maqondana nawo uma ungasayini uthi angisayini ke lapho. Makuthiwa une cancer le cancer isihamba ibanga elide lungisa nje within 6